Le mashi yokuthwala isiphambano iwumkhuleko. Yaqala ngo-1985 khathi umbhishobhi uDennis Halley emasha ngenhloso yokuzwelana nalabo ababeboshelwe amacala okusikaza umbuso ngejozi. I can imagine when you see people like Archbishop Dennis Halley, have gentle, humble, not threatening at all. Kule mashi ke iqhakanjiswe inkinga ezehlukene ezikhungethe umphakathi. Kulonyaka undunankulu wesifundazwe uNomusa Dube-Ncube ehambisana nemeya yaseThekwini umxolisi Khawunda banxuswe ukuba baxazulule izinkinga ezifana nobugebengu kanye nenkohlakalo. We joined the Diaconia Council of Churches here this morning to ensure, but also to give our commitment to working together with the church to address the many social ills that we are facing as a community. Abebehambele le mashi bathi basabona ubumqoka bayo emva kweminyaka engu-38 yaqala. We've come for many years. We've missed a few here and there, but it's a tradition. It feels incomplete to be going through Good Friday without coming to the service. Le mashi iqale ehholo laseThekwini yazungeza ngase workshop yaphothulwa khona futhi ehholo.